Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzibandwa yakubingelela ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga, siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu ukuba asihlanganise namhlanje. Siyambonga ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu wethu uluthando, uNkulunkulu wethu uyasithanda. Siqhubeka-ke nenkonzo yethu kusukela izolo. Lasigcine khona izolo uMathewu chapter 5 verse 9. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Wawalamula wena empilweni yakho. Bangako babaxabanisa. Qamba amanga ulimi oluzishaya ulimi olubili ukhulume lokhu komunye ukhulume lokhu. Bangako abaxabanisa. Usivumile isono sakho. Izono ziyavunywa. Ngiyacela ukuthi sibheke laphayana kuHezekiel chapter 22 verse 30 othi uNkulunkulu ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango emesikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe kuba ngalichithi kepha ngimfumananga. Silokhu sinombuzo-ke esizama ukuphendula ngalama vesi othi kungani uNkulunkulu efuna umuntu amesikhaleni. Ubungezi avail wena na? Can't you avail yourself ukuthi uNkulunkulu akusebenzise? uNkulunkulu ufuna abantu azobasebenzisa. Ufuna amadoda nabesifazane, ufuna izinsizwa nezintombi, ufuna nezingane kaSunday school azoyisebenzisa, ufuna namakhehla nomkhulu. uNkulunkulu usemkhankasweni uyafuna. Ubungeke uziveze wena na? uNkulunkulu akusebenzise. Sishilo ukuthi usebenzisana ngendlela eziningi ngeke zifane ngoba siwumzimba owodwa kuKristu sonke, kodwa siyizitho eziningi ezihlukeneyo. Sizoqhubeka-ke sigcine la kuverse 22 kodwa ngizohlehlela kuverse 21 ngoba sigujima nencwadi kaPetro u2 Peter chapter 2 verse 1 kuya 22 soqala kuverse 21. Ngokuba ngabe kwaba ngcono kubo ukuba babengayazanga indlela yokulunga nokuba ukuthi sebeyazile bafulathela umyalo ongcwele ababewunikeziwe. Kukhulunywa la ngabantu ababackslidayo. Kukhulunywa ngabantu abahlehlela emuva. Lithizwe ngabe kungcono ukube babengayazanga indlela yokulunga. Usuwe kangaki wena? Usuwe kangaka ungixoxela. Mawucabanga nje ubusuvukile kulekho okuvukile, uzokuthethelela uNkulunkulu. Uzokuthethelela noma usekuthethelele yini? Uyakuzwa ukuxolo, uyayizwa ipeace, uyakuzwa ukuthula enhlizweni yakho uthethelelwe yini? Khumbula phela. Lithi lelizwe ngabe ingcono bebabengayazanga indlela yokulunga nokuba ukuthi sebeyazile bafulathela umyalo ongcwele ababewunikeziwe. Awufulathele wena umyalo ongcwele. Umyalo ongcwele miningi kodwa owodwa masihlanganisa wonke ukuthi ungasenzi isono. Ungasenzi isono ngokucabanga. Ungasenzi isono ngemizindlo. Yini oyizindlayo? Yini oyicabangayo? Yini ekwenza uqwashe ungalali ebusuku? Uyicabanga engalungile. Usuyilethile ekhanyeni, usuzivumile isono sakho. uNkulunkulu akabafuni abantu abanemicabango emibi nemizindla emibi. Ngazi uma ngizosheshe ngilithole lelizwe. Angazi uma ngizoshesha yini. Ngicabanga iZaga 15. uNkulunkulu ufuna simthande, simkhonze, sihlale kuye singasuki. Hayi engathi angilitholi-ke mase ngifike la. iZaga 15 verse 26. Amacebo amabi ayisinengiso kuJehova. Akafuni uNkulunkulu ube namacebo amabi. Ayisinengiso kuye amacebo amabi. Amacebo amabi ayisinengiso kuJehova. Kepha amazwi acwebileyo ayamenamisa. Pure words make him happy. Amazwi acwebileyo ayamenamisa. Kodwa amacebo amabi ayisinengiso kuye. Ngesikhathi uceba ukwenza okubi ngomuntu uba isinengiso.
Laba bantu obacebela okubi, laba bantu owahamba wayenyangeni wathi akubuyele la kuvela khona, laba bantu ababulala ngithi wagcina befile abantu. Wathi wena usilokhu uzenzisa ukuthi awazi noma wafa yini, wathi wena kubuyele kuye. Kubuyele ini kuye? Umbulali wena. Uzongena kanjani ezulwini? Yakhumbula nicupha ithuna. Ufika nenyanga nilicupha. Kwafa abantu, yakhumbula? Wena nje wababulala. Babula wena labo bantu, necala negazi ezandleni zakho. Uzongena kanjani ezulwini? Musuke uyiziba lo, musuke uthi awazi awunayisho, kodwa ube wazi ukuthi nacupha ithuna, nacupha isidumbu. Buyela kuNkulunkulu, mfune senokuthola, mbize seseduze. Uziphethe kanjani wena? Ukhule uziphethe kanjani? Ebuncaneni bakho iziphi izinto zenzile ezingalungile? Wakhula wangena esikoleni wenzani? Wakhula waba yitshitshi neqhikiza. Wakhula waba yinsizwa wenzani? Wenzeni kuleli thempeli likaNkulunkulu? Awuboni ngani ufuna ukubuyisana noNkulunkulu? Ngoba ngeke uye ezulwini, uzoya esihogweni. Uzoya esihogweni. Ngabe kungcono kuba uyazanga indlela yokulunga kunokuba uthi usuyazile busufulathela umyalo ongcwele owunikeziwe. Umyalo ongcwele uthi hlala ngensizwa. Umyalo ongcwele uthi hlala ngentombi. Umyalo ongcwele uthi hlala ngobaba, yaneliswa inkosikazi eyodwa. Umyalo ongcwele uthi yeneliswa indoda yakhe eyodwa ngoba iziphingi nezifebe uyozahlulela. Wena uphila empiloni. Yiphi impilo oyiphilayo? Uyasho uNkulunkulu ngabe kungcono uba uyazanga indlela yokulunga. Ngaba uyazanga, uyazila kukusiza lutho. Uyazila kwenzela lutho. Sengize ngakhohlwa ngakathandazi. Sengingene kangaka enkonzweni angithandazile. Asigoqe sithandaze bazalwane. Babolungileyo babongcwele, uNkulunkulu onomusa siyazithoba phambi kobuso bakho. Ngiyacela Moya Ongcwele usebenze, ukhulume, uzambule. Ngiyacela Moya Ongcwele nginikela kwena ukuphila kwami. Sebenza ngobumangaliso kuyo nakuyo lenkonzo, ukhulume uzambule. Ngiyanikela uqobo lwami kuwe. Ngithunga uNkulunkulu ezulwini noNkulunkulu emhlabeni. Bonakalisa-ke Nkosi amandla akho. Khazimulisa-ke Nkosi igama lakho. Ngoba liyadinga ukukhazinyuliswa, liyadinga ukubonakaliswa ngoba uNkulunkulu ezulwini. Dumo lonke silinikeza wena, uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Sesicishe sahamba kakhulu. Nokho-ke sikhuluma ngayo leyo ndaba. Ngokuba ngabe kwaba ngcono kubo ukuba babe ngayazanga indlela yokulunga kunokuthi sebeyazile balifulathela umyalo ababe unikiwe, umyalo ongcwele. Awazi ufulathele wena umyalo ongcwele. Wenzeni usukholwa? Wenzeni ususindisiwe? Hayi mina ngiyabuza, yini oyenzile kuleli khanda lakho ususindisiwe? Yini oyenzile kulobuso bakho ususindisiwe? Ugqoke kanjani ususindisiwe? Wahamba kanjani phambi kwabantu ususindisiwe? Wahamba kanjani uwedwa ebumnyameni ususindisiwe? Waphila impiloni uwedwa ebumnyameni phansi kwengubo? Sisazokwahlulelwa bafowethu. Sisazoma phambi kaNkulunkulu. Yini lena ekubambile efonini yakho awulali ungayibukile? Yini lena addicted isigqila sayo? Akuyona nje iphone, isigqila sayo. Uyisigqila uthi uJesu uma indodana inikhulule noba ngabakhululekile impela. Uthi niyakulazi iqiniso neqiniso liyakunikhulula. Yini lena ekubophile? Akusathandazeki. Akusavukeki ebusuku ukhuleke.
azisenzeki izinto, akusangeneki emkhosini. Ngithi yini lena ekugqilazile? Uma indodana ikukhulula yoba ngokhululekile impela. Asisondeleni kuyena, unomusa, unobubele, unothando. Akasiphathisi njengokona kwethu. Uyasazi, uyasiqonda. Uyayazi imizamo yethu. Uyakwazi futhi okuhle sikwenzile. Njengoba nokubi ekwazi. Woza kuyena uzihlambulule. Woza kuyena ugeze. Uyadinga ukugeza. Ngoba ngabe kungcono ukuba uyazanga indlela yokulunga kunokuba ukuthi usuyazile ufulathele umyalo ongcwele owunikezwayo. Athi uPetro kuvesi 22 kubehlele njengokwesakhe esiqinisileyo esithi inja yabuyela ebuhlanzweni bayo, nokuthi ingulube igezwe liqede yaphindela ekuzibhiqeni odakeni. Usuzibhiqeleni ngodaka. Uzolokhu uzibhiqa ngodaka, ugijima uvuma uzibhiqa ngodaka. Ucanti uzogcina uthethelelwa kodwa kahle hle. Sengathi kuwena ngabe kungcono ukuba uyazanga indlela yokulunga. Sengathi ngabe kungcono ukuba uyazanga. Ngamanje uyazile wadlala ngesikhathi. Uyazile ukuyazi kwakho akwangakusiza ngalutho. Ngabe kungcono ukuba uyazanga mntaka baba. Athi amaHebheru 10 verse 26 and 27 ngokuba uma sona ngamabomu emva kokuba sesamukele ukwazi kweqiniso akusekho umnikelo ngezono. Wonelani ngamabomu? Wonelani ngamabomu? Vumelelani inkanuko ngamabomu? Buka-ke manje usulalile. Buka-ke wakhulelwa. Wasikhipha lesi sisu. Usubuka ihlazo. Mhlawumbe uzamile ukusikhipha sangavuma. Wavele wadoja esontweni. Awusayi manje usuhleze ekhaya. Kukuphi ukuphepha kwakho? Liyini ithemba lakho? Uma umphefumulo uhlukana nenyama, liyini ithemba lakho? Ngokuba uma sona ngamabomu emva kokuba sesamukela ukwazi kweqiniso akusekho umnikelo ngezono, kepha kuphela ukulindela okwesabekayo, ukwahlulelwa nomlilo oshisayo ozoqeda amaphekankani. Yikho ngikubuza ukuthi ngempela uyimisela ukona kuze kube kangaki? Kuze kube kangaki? Athi umpostoli uPetro ngabe kungcono ukuba uyazanga indlela yokulunga kunokuba ukuthi usuyazile ufulathele umyalo ongcwele unikeziwe. Awufulathele umyalo ongcwele. Mhlawumbe ungayifulathela izinto eziningi kodwa hayi umyalo ongcwele. Ngofulathele. amaHebheru 6 uqala kuvesi 4. Ngokuba kunakwenzeka ukuba labo asebake bakhanyiswa banambitha isiphiwo sasezulwini benziwa bahlanganyeli kumoya ongcwele, banambitha izwi elihle likaNkulunkulu namandla ezwe elizayo. Akunakwenzeka ukuba uma bebuye bahlubuka, akunakwenzeka ukuba babuye bavuswe baphenduke lokhu sebezibethelela indodana kaNkulunkulu bayithela ngohlazo obala. Ngibuza ukuthi ucabanga ukuthi uzowuthola umusa kuze kube nini? Lokhu ehla wenyuka nalesi sono. Uyasivuma ngapho ubuyela kuso ngapho. Uyasivuma ngapho ubuyela kuso ngapho. Lesono sakho sesiyabekezela. Sesiyakwazi ukuma phambi kwabantu ushumayeza abantu. Sesiyakwazi ukuthi uthandazela abantu uvuka ebufebeni mfundisi. Ngazo lezi izandla zakho uthinta ngazo abesifazane kodwa uzibeka phezu kwabantu ukukhipha amadimoni. Ngoba nakho phela uthwele wena. Ngoba nakho phela wena ujikelele. uNkulunkulu akasiyena umngani wakho. Maduka uNkulunkulu akahlekwa. uNkulunkulu akasiyena ibhola lakho. Yokushaya kube kanye uyisole ukuthi awuzalelwane. Uzisole. Ngakho-ke akunakwenzeka ukuba laba sebake bakhanyiswa banambitha isiphiwo sasezulwini. Isiphiwo sasezulwini lesesikusona entabeni. Isiphiwo sasezulwini lesengikhuluma ngaso. Ubhizi uyasinambitha ngoba uyasilalela uyasizwa. Kodwa manje lalela ngeke ukusize ubuyele emuva. Uma ususibhalile isono engqondweni yakho yazi usuzivumile,
ngeke ukusiza ubuyele kuso bese uthi hayi ngoba ngikakhuluma nobaba uNzibande. Baba uNzibande uqeda ukwenzani? Ngoba uNkulunkulu okubonayo ukuthi uyadlala wena. Akabafuni abantu abadlalayo. Wangitshela ngelinye ilanga. Wathi yabona laba bantu laba ufike ubabhukhele bakhohlwe idate. Okwazi ukuthi labo bantu labo bayadlala basemidlalweni. Ukhohlwa kanjani usuku lokuvuma izono? Wathi ubathatha ubaphonse ekugcineni kulayini. Uma esebuya nje uthatha umphonse ekugcineni kulayini. Bese bakhona abantu abadlalayo nge-appointment. Umnikeze umuntu i-appointment angafoni angabe nandaba. Kubonakala ngosuku lokugcina. Ngiyakudabukela mfowethu. Ngiyakudabukela kakhulu. Kuba ubuwazi ukuthi le-appointment yakho nobani ubungeke ukwenze lokho okwenzayo. Manje awunalwazi. Ucabanga nje i-appointment yakho nobaba uNzibande. Ubaba uNzibande uyasebenza. Usebenzela inkampani enkulu yasezulwini. Kuyokusiza wena ukuthi uziqoqe. Kuyokusiza wena ukuthi uyilungise indaba yakho noNkulunkulu. Ngoba liyini ithemba lakho ngosuku lwakho lokufa na? Liyini ithemba lakho? Uthembeni uma udela izulu, udela uNkulunkulu, udela uthando lwakhe. Hayi mina ngazi ukuthi uphephela kuphi kanjani. Akufanele ukuthi usulinambithisisile izwi likaNkulunkulu. Walinambitha izwi elizayo, wakuza ukuthula, wabuza ubumnandi bese ubuyele emuva ezonweni. Ubuyozela ngefork and knife. Akunakwenzeka kuba laba sebake bakhanyiswa banambitha isiphiwo sasezulwini. Ngoba siyanambitheka. Benziwa abahlanganyeli kumoya ongcwele. Banambitha izwi elihle likaNkulunkulu namandla ezwi elizayo. Uma nje bebuye bahlubuka akunakwenzeka ukuba babuye bavuswe baphenduke lokhu sebezibethelela indodana kaNkulunkulu bayithela ngehlazo obala. Ngayitheli ngehlazo obala. Ngoba one day mayisihlezi esihlalweni sayo uyosaba ngisho ukuyibheka. Uyosaba yonke into okuzobe ukhumbula ukuthi wena okwenzile akukuhle. Wena okwenzile uthe usewunambithisisile wabuyela emuva wahlehlela enyovana. Mntaka baba, izwi lenkosi aliqamba amanga. Izwi lenkosi liqinisile. Uma lithi ngokuba ngabe kwaba ngcono ukuba ulazanga iqiniso ngoba ulazile udlala ngalo, kuzoba njalo uma ungabhekile. Mhlawumbe ila chance yakho le. Ngiyacela ulisebenzise ithuba. Bhukha ngikunikeza usuku. Uma ubhukhile bhala izono. Akusebenzi ukuthi uthi usuku lusekude. Uzokubhala amaseduze. Ngoba ulwazi lokufa lukude kangakanani. Lungakanani, kukude kangakanani ukuthi uhambe emhlabeni. Athi uJobe iminyaka ingcosana yokuthi ngihambe uhambe ngase ubuya kulona. Sonke sizolihamba lolu hambo ngeke sisabuya. Kubahambile ihlobo zethu. Sacabanga ukuthi izona ehambile ngeke ibuye, sengathi nazo zizobuya. Nathi ngeke sibuye. Okumnandi sibekela izwi elizayo, izwi elihle. Mntaka baba, uNkulunkulu uyakuthanda. Sondela kuye. Sondela kuye. Uzilahle ezinyaweni zakhe. Uvume izono zakho. Izona zivunywa abazalwane kuphela. Nabefundisi bayivuma izono. Nama-archbishop ayivuma izono. Nabapostoli bayivuma izono. Zonke izikhundla akekho ozongena ezulwini isona engazivumile. Ziyavunywa izono bafowethu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngale nkonzo. Ziyavunywa izono ngiyagcizelela. Kuzokusiza ilokho. Imikhuleko nama-fasting izono zingavunywe ngeke ukusize. Diliza udongo lokubiyele uzosizakala. Ake ngiguqe ngikhuleke simbonge uNkulunkulu wethu uJesu Kristu inkosi. uNkulunkulu wethu nomusa siyathoba phambi kobuso bakho siyabonga izwi lanamhlanje. Ngiyacela Nkosi ukuthi ukhulume. Ngiyacela Nkosi ubasize abantwana bakho. Khulekela bonke abasekhaya lezwi. Bonke abasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Kuba ubasize uNkulunkulu wami bahlale kuwe. Bakhule kukwazini.
bakhule bethi bekhula ngenamba bekhule kwazini. Siyabonga-ke Nkosi ngabantu esibatholile izolo. Babusise abantwana bakho bonke abaletha abantu. Babusise Nkulunkulu wami ngiyacela. Kakhulu isibusiso sakho kube sokuthi bangene ezulwini ngosuku lokugcina. Siyakubonga-ke Nkosi ngale nkonzo. Busisa kube yilona loyo oyilalele njengamanje. UJesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. Amen. Baba uNsibande usiyavalelisa ndlalifa izulu. Yavalelisa Baba uNsibande uthi ube nosuku oluhle Nkosi uJesu uyakuthanda. Asihlanganeni-ke eGlencoe nalabo abayakhona. Nginesicelo-ke sinje. Nginesicelo esinje sokuthi batsheleni phela iposta ngifakile iyasho imininingwane. Shonini phela ukuthi niyeza anisuthula. Shonini ukuthi niyeza. Siyambonga uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi.